Ngcwele ukukhombisa okuyikona kukona. Uyakhombisa awufundiseli. Mongawalifundi iBhayibheli. Mongakwambulela umoya ingcwele usafuna ukusizwa ngeBhayibheli. Vumela lokho ukuthi kwenzeke ukuze wena usebenzele uNkulunkulu ungasebenzi usebenzele inyama yakho. Ngokuba ngeke uzophumelela emsebenzini kaNkulunkulu. Lokho angikwenzi uncintiswana. Lo msebenzi ekwenzayo ucanga ngalendlela ukuthi impilo yami isengcupheni. Ngoba ngishumayela ngambula izinto usathana angafuni ukuthi ke zambule nokuthi abantu bazazi. Ngikhulula abantu ngezwi likaJesu Kristu kumaketango obumnyama. Akubona ukuhlakanipha kwami. Kubuhlungu ungalazi iBhayibheli bese uzothola umfana omncane ongangami ubone ukuthi uke ungamlwisa ngeBhayibheli. Lalela ngeke uze ulunga ngoba kwaNkulunkulu